أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Awuzwe nje ukuthi umdali wakho uyichaza kanjani indalo yakhe. Inna fi khalqis samawati wal ardi, ngempela ekudalweni kwamazulu nomhlaba, waqtilafil layli wan nahari, nokushintshisana kwani kobusuku nemini, walfulk, kanye nemikhumbi, allati tajri fil bahri bima, nemikhumbi enibona ihamba phezu kwamanzi, phezu kwezilwandle. Allahu akbar. Yanfa'u an-nas, njengoba nibona lemkhumbi ihamba phezu kolwandle isiza abantu. Yonke into eyiphethe leyo mkhumbi leyo ezosiza thina. Njengoba ngiphethe iselfoni manje ize ngalomkhumbi, lempahla engiyigqokile ize ngalomkhumbi, lesicathulo sigqokile nawe size ngalomkhumbi, leliwasho ligqokile lize ngalomkhumbi, lobucwebe obugqokile buze ngalomkhumbi. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Wama anzalallahu minas samaa, nakho konke uAllah akwehlisayo okwehla phezulu, mimma, okuwamanzi. Allahu akbar. Kulawo manzi layo uAllah wenzani ngalawo manzi? Mayefika emhlabeni, fa ahya bil arda ba'da mautiha, uAllah uvusa umhlaba ofile uphile. Allahu akbar. Amanzi mayefika emhlabeni afike avuse umhlabathi owomile, umhlabathi ofile, angena amanzi uphilise umhlabathi, kuqhume ini? Kuqhume izitshalo nani nezithelo. Allahu akbar. Then Allah says, wabatha fiha min kulli da, kulawo manzi layo, Allahu akbar, kulawo manzi layo uAllah Ta'ala udale yonke into ehambayo, yonke into eyisilwane idalwe from kulawo manzi layo. Wena ubungakwazi lokho, uAllah uyakutshela, qhubeka-ke wena ukhonza abanye onkulunkulu umdalo wakho ekhona. Lo unkulunkulu wakho loyo omkhonzayo, kulezi zinto engikubalela zona yini ayidalile? La ilaha illallah. Thatha lento my brother, thatha lento my sister, ayinabungozi. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah says, watasri fir riyah, uAllah uye otshela umoya ukuthi awuye eningizimu, awuye empumalanga, awuye enyakatho. Subhanallah. Awuye entshonalanga, awuye empumalanga, awuye lokuzana, awuye kuphi, awuye enyakatho. Lo moya loyo utshela uAllah, awuvunguzi ngoba kuthanda wona, njengoba uvunguza nje ukhonza uAllah lo moya loyo. Allahu akbar. Wasahabil musakhari bayna as-samai wal ardi, kanye namafu, amafu la owabonayo okuyiwo azulazula kuphi? Esibhakabhakeni phambi kwakho uyabona akhona, uyabona aphakathi kwani kwamazulu nani nomhlaba, nalawo mafu layo adale uAllah, owakho umdala udaleni. La aya yonke lento uAllah akutshela yona uthini? Izimpawu. Zonke lento lezi ngikutshela zona zini? Zizimpawu. Liqawmi yaqilun. Allahu akbar. Kubantu abasebenzisa umqondo, kubo bonke abantu abasebenzisa umqondo. Yingakho abantu babona ngathi ngisebenzisa amazwi anenhlabathi mangithi uma ungakhonza umdala uhlakaniphanga. Akusho mina, neBhayibheli liyasho ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Akukho la iBhayibheli lathi ukuhlakanipha kokuqala ukukhonza lo uNkulunkulu wena osumkhonza manje. Uyamazi wena lo mkhonzayo. Kodwa lithini? Ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. uAllah uthini? La aya liqawmi yaqilun, abantu abasebenzisa umqondo. Izimpawu lezi eziboniswa labo bantu labo abenzani? uAllah azi ukuthi umqondo bayawusebenzisa. Kukuweke mfowethu, kudadewethu, ukuthi uyawusebenzisa umqondo noma usebenzisi. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.